Sanibonani angibingelele ngamkelele channel emaswidi production mangabe yaqala ukufika cela ungenze iqiniso lokuthi awucofa subscribe maqedwe bhala ivideo shawu like bese ke uya comment kulolu daba namhlanje ngaza kwethu kule video ke yamanje ngizoncinza indlebe kanye nje ngizoniluma indlebe ukuthi ke ngigijime nolalela ngala engifuna ukuthi ke niyolalela khona ke iANC isithatheke uMkhonto Wesizwe yawufaka eNkantolo ziyakhala njengamanje ke eNkantolo iANC izama ukuqeda nya ngoMkhonto Wesizwe ukuthi ke ungabi khona nangokhalo ungaveli nangokhalo okhethweni luka 2024 bathi ke uMkhonto Wesizwe uyi-trademark yabo kuyinto eyasungulwa ibona bayamangala uma ngabe ke usubuya njengamanje ke usuyiqembu lepolitiki elizimele wona lona eceleni ngokukhumbuze ukuthi ke uMkhonto Wesizwe wasungulwa ke uNelson Mandela esangaphansi kweANC ngonyaka ka1961 ezama ukulwa no government wase South Africa wawukade ke uhlukumeza abamnyama kwasekuthi ke ngonyaka ka1993 base ke bewudisbanda base ke bewuhlakaza base beqeda nya ngento ke ibizwa ngokuthi ke uMkhonto Wesizwe njengamanje ke sebeyathuka ke uma uMkhonto Wesizwe usubuya ke usuyiqembu elizimele wona njengeqembu lepolitiki ziyakhala ke eNkantolo bathi ke ayiphele indaba yoMkhonto Wesizwe ngana kwethu ngizocela ukuthi ke uma ngabe ke lolu daba lukheha noma ke ulithanda ufuna ukulandelela nokuzwa ukuthi ke kuzogcina kuphelelepi ngoMkhonto Wesizwe ugijime ke uye ku-SABC News channel khona lapha ku YouTube uyoyibukela khona i-live session yakho iqale ke ngo10 njengamanje njengoba ke ku1 kusase break izobuya ke ngo2 o'clock bese ke iyaqhubeka iyothi ke mayisiphelile isinqumo seNkantolo sesiphumile bese ke nguzela naso ukuthi ke isinqumo seNkantolo kubeke ilesi kwethu kuningi kuyenzeka kuningi ngiyaqhubeka okwakho engikucelayo ukuthi ke ungicofele usubscribe khona okungekho okuzoke kuphuthele ngiyabonga sidibane kwivideo elandelayo.